Ha, ngithi into insizwa engakoyigqoki ngoba emhlophe ithi le nsizwa ngibuza ukuthi wemfana wendaba enkulu kuyiwa kanjani ebuhleni. Ngithi mina yini kwenziwani yohenzani? Ithi kufika abakithi abangasekho bathi ngosuku lokuqala kulo July siya kubo bazobe bengilinde emasangweni asebuhleni. Bathi ke kumele ngifike ngizoba ngenisa ebuhleni. Ngithi mina ukwazi phela ukuvela uye ebuhleni ungashisanga impepho ekhaya ubiki. Uthi bangitshelile bathi ngoba ubaba usegoli angithatha ingane encane engakothombi kusho ukuthomba kube iyona ezo ngeke ngichazeke niyasazi isintu noma niyawazi umthetho. Ithi masikwenzile lokho masekuyame kuyabika ukuthi abathanda lento lengubo emhlophe asambeni sebuhleni mama Nazareth. Uthi kodwa bathe ngizobafica sebengilindile emasangweni ngingene nabo. Uma sengingenile emasangweni asebuhleni uthi kuzophuma ingelosi bamtshelele kuzophuma ingelosi ezongelusa ukuhamba nokuhamba kwami ebuhleni. Uthi izimbili izinto abathe ngizozamukela kuphakathi kweinto ezimbili. Uthe kuphakathi nokuthi ngamukela isiqalekiso noma ngamukela isibusiso. Base bathi uma ufuna ukwamukela isibusiso ungawenzi u1 u2 u3 u4 lezi zinto ekuthiwa ukulinda ke thina mhlambe sesike sigqokile ngoba emhlophe. Bathi wenze lokhu uzobe uthola isibusiso kodwa uma ungakwenzanga uzothola isiqalekiso. Base bathi uma sokuvala umhlangano ube khona ukuze uzowamukeliswa niyizi inkosi yamaNazaretha ejayele ukuthini uthi ngeke ngichazeke. Bathi kodwa futhi wena kumele ugqoke ingubo emhlophe kuloJuly. Ngase ngikhumbula le ndaba ethi inyanga yezulu kuhlangana abangasekho neyazi indaba like kodwa ayi